Kusalokhu kubambezelekile ukuqala kokuqulwa kwecala likaThabo Bester njengoba kukhona izinto anganeme ngazo. Kulokhu utshela inkantolo ukuthi ucela kuxegiswe eminye yemigomo aboshwe ngaphansi kwayo ukuze ekwazi ukusebenzisa ilaptop noma itablet ukulungiselela ukuqalwa kokuqulwa kwecala lakhe. Paragraph 2. Declaring the conduct of the second and third respondents in refusing the applicant's request to use a laptop, tablet, or any suitable gadget in preparation of his case to be unconstitutional and invalid. Umshushisi wombuso utshela inkantolo ukuthi usexoxisene nabameli babanye abamangalelwa kuleli cala ukuthi lizoqala nini. Bavumelene ngokuthi liqale ukuqulwa mhla ziyi-10 kuNhlolanja ka-2025. Ngethemba lokuthi zizobe seyixazululiwe izinto okunokungaboni ngasolinye kuzo. The trial date, we must still proceed with the trial date. If something happens in the meantime, I think we can sort it out and make decisions in that regard, because if we don't set a trial date now, it's really going to take, we're going to go for another year before we can start with the trial. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo ukhiphe isitatimende esithi uThabo Bester uyisiboshwa esibhekene necala lokweqa ejele, ingakho ke beqinisa ezokuphepha. Leli cala seliyoze libuyele enkantolo ngawo uNhlolanja wonyaka ozayo.